Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile, bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona abogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kandaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Linabo udlungwane kandaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Linoba kanodumo ehlezi kamenzi ngiyimpunga yesintu, ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kukuthi umusha kule channel, ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa, ngumshana wakwaNgcobo ofuze fulele. Ngumzukulu kaMdumo, uMdumo kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, Maguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Uhlala kuyintokozo enkulu kwembukelo wempunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu, impunga yesintu TV. Ngiyabonga ngokuthi abantu basubscribe kwi-channel ethu enkulu, impunga yesintu TV. Kukhona isipesheni sencwadi sithini isintu, amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokho bezontathu ziyikhombo. Siyakuthumelela zona ngo-650 rand. Zikwispesheni. Uzokhumbula ukuthi uma uyithenga iyodwa iyi-450. Kodwa sithe sisenze zibe yikhombo ziwu-650 uma sizokuposela zona. Uma uzofika emphelandaba ziwu-550. Amanani aphansi kakhulu. Ikhona-ke izinsizwa neyogathi yenu. Nayi yogathi yensizwa. Iyogathi yamadoda imbiza le evuselela imizwa. Uyiphuza uma uzokwenza ucansi kuphela. Awuyiphuzi njalo. Bafowethu nodadewethu, kuhlala kuyintokozo kumina ngiyimpunga yesintu ukuthi ngifike la kwi-channel ethu enkulu, impunga yesintu TV. La sifundisana khona isintu. La sifundisana khona iqiniso. Iqiniso ke liyinkinga ngoba nabathi bayalithanda uma selibheke kubona abalithandi. Balithanda kuphela uma besalizwa libheke kwabanye abantu noma libheke encenye. Kodwa uma umkhonto usubheke kuyena umuntu uyaqala athi hayi uyabheda lo. Baningi ke abantu othola ukuthi bathi bona iqiniso bayalithanda, kodwa besho ngoba naku lelo qiniso lisuke lisabheke kwabanye abantu. Mhlala phenduka labheka ngakubona abasabusalithanda. Nalo likhuluma iqiniso nabathi bayamthanda ngoba yalikhuluma iqiniso. Uma sekhuluma iqiniso elibheke ngakubona bavele bathi uyabheda. Kufaneleke ngoba iqiniso vele lazalwa labalodwa kwabo, laba intandane. Wonke umuntu uyalicwasa. Njengoba sengibalulile ukuthi uma selibheke ngakuyena umuntu akalithandi, kodwa malisabheke enqanyo uyalithanda. Banjalo ke bafowethu abantu. Uma nje iqiniso lisabheke enqanye uzashaya izandla umuntu. Kodwa uma iqiniso selibheke kuyena akalifuni. Ake ngibuze nje, hayi ukuthi mhlambe ngiyalwa ngalombuzo. Hayi ukuthi ngiyalwa ngini. Kodwa ngiyafisa ukuthi wonke umuntu akajule. Angathi uma ilalela lenkulumo bese mhlambe abuke uthando lwalento engizokhuluma ngayo likhona kuyena ngaphakathi enhlizweni bese ajaha ukuthi ngiyabheda. Manibheka abafowethu ngempela, manibheka nje usujula ke nawe mhlambe kusuyeka konke ukuthi wezwa kuthiwani, usujula nje ngokwakho. Manibheka ngempela iBhayibheli, incwadi engcwele ngempela. Noma niyakhohliseka.
mina ayikho lento ukuthi iBhayibheli incwadi engcwele, ayikho lento. Yindaba abantu bazihluphe kangaka ngokuthi ukuze kuthiwe bayakholwa kufanele bazi lencwadi, kufanele bafunde lencwadi. Ngezikhathi zasendulo yayikuphi lencwadi? Kusho ukuthi ngezikhathi zasendulo ukukholwa kwakungekho, kwaze kwakhona ngoba nakusekufike lencwadi. Okhokho bethu nomkhulu bethu njengoba bengayifundi lencwadi kodwa bekhula bahambe sekufanele ukuthi bahambe emhlabeni, babe nephutha. Kodwa enkathini yanamuhla umuntu ukuze kubonakala ukuthi uyakholwa nasesontweni lesonto akhona, kuze zwakale kahle ukuthi ngempela ukhulumile, kufanele afunde iBhayibheli. Mina ngibona mina sisanenkinga masafunda iBhayibheli. Inkinga isankulu kakhulu, kusekude phambili. Uma abantu besakholelwe eBhayibhelini kangaka, kusekude phambili, kusekude phambili. Hayi akudlule la. Mina ngikhonza kwaShembe. Ngiyafuna impela lokuyicacisa. Mina ngikhonza kwaShembe. La ngikhonzela khona amakhehla. Mangiguqa ngithandaza. Ngithandaza uShembe nokhokho bami. Omunye kumuntu uzoza nombuzo ukuthi kwaShembe iBhayibheli liyafundwa. Angishongo mina ukuthi alifundi iBhayibheli kwaShembe. Engikushoyo mina ngithi sisanenkinga uma sazobambela eBhayibhelini. Yabona ke mina ake ngikhulumele mina. Yabo mina nje kuba ngikhonza kwaShembe anginalo mina iBhayibheli. Angugcini futhi lo mthetho othi kufuna ngibe nalo, ngoba angifuni ukudlala ngesikhathi sami. Akukwazi ukuthi kuzothi kukhona uShembe phambi kwami enezinto eziningi kangaka zikhuluma, nasazikhuluma, nezinto azenza, nasazenza njengamanje, bese ngithi mina ngizoba nesikhathi sencwadi engazi nokuthi yabhalwe ubani, kunokube ngikhuluma ngendaba enkulu engiyibona phambi kwamehlo ami. Kusukusana inkinga uma kuukuthi wena ngaso sonke isikhathi udinga iBhayibheli. Awusukusana inkinga mawunjalo. Mina akangikhathali noma umuntu angathini, angayisekela ithini indaba eBhayibheli. Usukusana inkinga uma kuukuthi wena kuzokhuluma kufanele ukuthi ucaphune eBhayibhelini. Ukuba likho leBhayibheli angabe uthini? Mina ukuba likho njengoba sengikhonza kwaShembe, angabe ngiyasho ukuthi eMaritzburg komunye umuzi sengukhohliwe isibongo, uBhombela indlamhlathi kaMayekisa, kwafika omunye umama wakhona lapho wayekade ethola abantwana sebeshonile. Wafike wacela kuBhombela indlamhlathi kaMayekisa, wathi uma mina ngithola abantwana ngibathola sebedlulile emhlabeni. Wabe sethi uBhombela, inkosi kubusise mntanami, bonke abantwana ozobathola abasayi ukufa. Nangempela lo mama kwahamba isikhathi, masihamba isikhathi lo mama wazisola kanti ukhulelwe. Kwashaya isikhathi sokuthi abelethe, uthe mebeletha wambeletha umntwana ushonile. Wakhala kakhulu lo mama. Indoda yathi umntwana kafihle kwambiwa igodi ngezansi. Wathi umama ngeke afihle wami umntwana ngoba umuntu engaya kuyena wathi abantwana esengizobathola bazukufa. Amba madoda agcine emshiya lo baba athi ayisala. Wahlala lo mama nengane yakhe. Kwaze kwakhona iphunga endlini kwagcwala impukane. Wathi ngeke ingcwatshwe yami ngoba umuntu engaya kuyena owathi uShembe wathi ngothola abantwana abangeke basafa. Kuthiwa kwathi ngelinye lamalanga yaqhamuka indlamhlathi kaMayekisa, yafike yakhuleka phakathi kwalomuzi.
yathi mayikhuleka ubaba wale ekhaya wayemukela yabuza impilo ukuthi njani wathi lo baba hayi siyaphila phila utheme ngene endlini washo kakhulu umama ngesililo wathi awuyihambile ingane yami indla mhlathi kamayekisa kuthiwa yathi phuma phunga iphunga laphela endlini yathi phuma mpukane impukane zaphela endlini we mame bese mina ngithi Matewu engingamazoka kumazi lo Matewu ngivulana neBhayibheli ekubeni kunezinto eziningi kangaka uShemba azenza hayi bafowethu nenkosi ilanga ngokunjalo kunemsebenzi emkhulu elayenza ekufana ngabe iyona esigcila kuyona ilona Bhayibheli lethu thina abantu abampisholo kunezinto eziningi kanjalo nomthente hayibo bafowethu hayibo mina ngingaxoxa ukuthi inkosi uthi ngoma ifika kumina esibonakalisweni yafike yathini inyanga yezulu mayifika kumina esibonakalisweni ngisebenzisa imithi engalungile yafike yathini ngiluleke ngaloko hayi indaba ukuthi ngizofundana neBhayibheli hayi indaba ukuthi ngizofundana neBhayibheli akwenzi kumina umqondo ukuthi uma uzokhuluma ngoNkulunkulu uzokhuluma ngoShembe bese lokufunda iBhayibheli ulifundelani iBhayibheli ngoba phela ukhona uShembe waloba ihlabelelo ziphelele manje bafowethu akufuneki kube sengathi ukuze kuthiwa uNkulunkulu simkhonza kahle umkhulu omkhulu sekufanele sifunde iBhayibheli hayi ukuthi ngiphikisa ini kodwa ngiveza okuyikona ekufana ngaba abantu bayakwenza futhi bayaqonda lento eBhayibheli ayingabi igugu kakhulu kuthina ikhuluma ngabanye abantu bakwezinye izizwe indaba sikhohle into ekhuluma ngobuthina uShembe ukhuluma ngobuthina uShembe ngike ngithukeke uma sengibona abantu bemthuka uShembe kodwa bese ngibuyela ngezansi ngoba wonke umuntu othuka uShembe insila anayo akazenzi insila okhokho bakhe abahamba bemthukile abayitholile intethelelo ngale kwelamathongo bayabuya njengoba wena uyingane yabo uthuka uShembe umdelela hayi ngoba kuwena uthanda ukwenza lokho wena kodwa uphushwa yilabantu bakini abahamba bemthukile uShembe nawe ngokunjalo uyofika uboshwe uma ufika ngale kwelamathongo ngoba kunabantu basemakithi nabakini abahamba bemthukile uShembe bamchapha ngenhlamba ingakho kulula nakubantu abaningi ukuthi bavele bamthuka uShembe kubalekile ukuthi uma unemdlinzi emibi ngoShembe engakaza kone engakaza kwenze lutho bese uthi mawuwedwa endlini yangasese ngenkathi uzikhulula bese uyajula ngoba kuyajuleka mawukhona ujula uzibuza ukuthi uShembe wangenzani ngamzonda kangaka kungabe lenzondo enginayo ngoShembe eyami yini noma yamathamba alele phansi kothuli lomhlaba akuyona yakho lenzondo ozonda ngawo uShembe noma ubona amaNazaretha ukuthi hlanza akuwena ngithi ngicacisele mina ngiyimpunga yesintu ngoba izinto ngiyazembulelwa ngaphiwa lokho akuwena lona ocasuka uma ubona amaNazaretha kunomuntu wakini owayekade ecasuka mebona amaNazaretha lalela hamba kuyena uShembe lo ngamfuni lo casukayo uma umbona ufika uguqe uthi Shembe phakathi komuzi wakithi ngiyakholela ukuthi khona abantu ababengafuni ababethi mabekubona bacasuke ngoba nami ngikubona kuyabakhona lokho ngicela ukuthi labo bantu abahamba bekuthukile ngicela ubathethelele nawe uyoba right ngoba kuwena lo ngamfuni uShembe manje sikwazi bafethu ukuthi sizoqhubeka sibambelele eBhayibhelini hayi sikwazi ukuqhubeka sibambelele eBhayibhelini sikhulume ngoJesu ekhona uShembe hayi sikwazi ukwenza lokho asikwazi ukwenza lokho uShembe khona kubantu abampisholo uShembe khona
endulo uShembe wayevele khona endulo ukuthi kuphela wayekade engabizwa ngoShembe kodwa wayevele khona. Uma ukuthi umlando uyawazi wokubuze ngoguqabadele, obuza ngoguqabadele ukuthi kwakuumuntu onjani uguqabadele, wayenzani uguqabadele emhlabeni. Ngoba abantu vele uma kukhona umuntu othunyiwe uNkulunkulu emhlabeni bayathanda ukuthi bamvukele, bayathanda ukuthi baphenduke babe nenzondo ngaye ekubeni engonanga lutho. Wathini uBombela esihlabelelweni sakhe sengiyikhohliwe inombolo? Sengiyahamba weguqabadele. Ngalolu hambo lwami lulisandla sakho ulibusisa uhambo lwami. Ubani loguqabadele? Ngoba futhi isikhathi seBhayibheli isikhathi seBhayibheli siphelile manje. Siphelile isikhathi seBhayibheli lamanga esafundiswa ngawo okuwukuthi kuze ukhulume kahle ngoNkulunkulu yeBhayibhelini. Imbudane leyo. Imbudane leyo mina obuza mina engisabatha nabo ethempelini. Obabuza ngilifunde iBhayibheli mina. Uma ungiqondile wanesibindi wathi hey funda iBhayibheli ngiphenya into engapheli. Phenya into engapheli. Ngilifundi iBhayibheli, angilifuni iBhayibheli mina, angilifundi iBhayibheli. Obuza insizwa mina engisabatha nazo. Angiyingenda beBhayibheli. iBhayibheli angilifuni. Noma umuntu mina engithumile ukuthi angimfundele iBhayibheli ngiyamtshela mase kuphuma inkonzo ngithi mntakamkhulu ngiyacela ungabe ungithuma ukuthi angifunde iBhayibheli, ngimelene nalo ongifundisa isihlabelelo. Ngoba kumina kwenza umqondo ukuthi ungathi kukhona uShembe, amakhosi angaka kwaShembe akhuluma izinto ezingaka ezinkulu, enza izinto ezingaka ezinkulu, sibe sikhonza wona, sikhonzela okhokho bethu. Kodwa thina sisafundana nenganekwane zakwaIsrayeli. Niyakanga. Umuntu nomuntu akakayijulele lento. Akhohle ukuthi unothando lweBhayibheli. Vele umuntu menothando, uthandi lona lonizinto uma lisiwula. Ngoba umuntu kathi intombi ibambe oqotsheni imbethe nenye indoda aqhubeka ayithande. Uthando luyisiwula lolo. Hayi ngeke bafowethu lena iBhayibheli nje mina ngizwana nayo mina. Le Bhayibheli nje angizwani nayo. Abantu abake bame kancane ukulenza iBhayibheli into ebaluleke kakhulu kunezinye izinto nasenkonzweni. iBhayibheli kube yilona elibaluleke kakhulu. iBhayibheli nje emuva zikhona izihlabelelo zamaNazaretha ezabhala uBombela nenkosi ilanga. Kubalulekile ukuthi sigcile khona sifunde zona lona iBhayibheli lelo nemisebenzi yonke eyenziwa woShembe emhlabeni beyenza kubantu nangakini khona abantu abaphila ngoShembe. Ilona iBhayibheli lelo lona verse lelo uthi ngokamtshali umakhelwane wami wahamba waya kuShembe wafike wenza ukuthi wacela uShembe amenzela ukuthi nokuthi uShembe wavusa umuntu esefile. Hayi bafowethu ngeke sicaphune eBhayibhelini athi umuntu iBhayibheli linamazwi anobuhlakani. Awekho amazwi anobuhlakani kakhulunywe woShembe. Aniyedelela mina. Kwedelela lokho. Kwedelela okuthi into ekhaliphile yilo Matthew laba no Johani labantu labo ongabazi ukuthi bamabhunu noma bayini amangisi. Awuphele lo mqondo lo ukuthi izinto ezinkulu nezibalekile ezakhulunywa abantu abamhlophe. Bekhona abantu abampisholo kuleli lengabadi. Ake ngishiyeke nje mhlawumbe ukuthi ke oShembe. Bengikhuluma ngoShembe ngoba inkolo yomuntu ompisholo ikhona lekufana ngabo umuntu ompisholo ubambele khona. Iqiniso lelo malingafiki kahle kulungile. Uyophuza amanzi. Akekho wena umuntu okakhuluma amazwi nje aphusile. iBhayibheli kuphela namazwi aphusile. Ngiyakanga nami encwadini zami yini ungawafundi incwadi yami esontweni ngoba akhona amazwi aphusile kule ncwadi engizilobayo. Le Bhayibheli ayikime kancane. Ake sikhombise ukuthi sesakhululeka asisacindezelekile. Asingacindezeleki nasemqondweni. Asingacindezeleki emqondweni. Sazi ukuthi nje iBhayibheli lona iyona ncwadi engcwele akho ncwadi engcwele.
iBhayibheli ixoki kabi iBhayibheli lona elixova abantu labantu abathi bamakholwa baxova ilona iBhayibheli ilona elibaxova iBhayibheli alikho ke ngcwele iBhayibheli kusukela namhlanje kufuna nazi ukuthi alikho ngcwele futhi kufuna nazi ukuthi uma nisazoqhubeka nifunde lona ekhona uNkulunkulu okhona emhlabeni hey bafowethu ngeke uyazi ukuthi amabhunu ake aqina uMandela athi yini nje esile eyakenziwa umuntu omnyama nesakhona njengamanje engaphelanga ngoba abantu abamnyama umuntu omnyama uyayenza into iphelele emoyeni njengentuthu wathula uMandela wajula uthe suka wathi hayi ubuNazaretha basungula ukubhombela isitimela samampondo namanje busakhona futhi ngeke kuphele oze kubhubha umhlaba bukhona noma ungabhubha bohlala bukhona ngasonke isikhathi kodwa manje nina nisana lo umqondo ukuthi abelumbi bawulumba umqondo wenu banifaka ukuthi manizokhuluma noNkulunkulu noma nisendlini lezokusontela kufanele nifunde iBhayibheli mawungalifundanga iBhayibheli awulona ikholo elikhulu uma uyikholwa hayi ngeke bafowethu uyabona mangingathiwa ake sihlehle intshumayelweni silalele oshembe intshumayelo ababeshumayela oshembe abanendaba neBhayibheli ungabe ukudida futhi ukubona ushembe wena efunda iBhayibheli ushembe kumina uNkulunkulu uma ushembe kumina uNkulunkulu ngoba mhlambe kuwena kayena uNkulunkulu uyakwazi ukubona inhliziyo yakho okuthi wena inhliziyo yakho isacindezelekile umqondo wakho usacindezelekile ufuna ukuthi uzwe indaba kaNkulunkulu uma kufundwa iBhayibheli lelo waluthwa ngalo bese akufundela ushembe angibafuni futhi abantu abaziqhathanisa noshembe engizathi njengoba ngikhuluma nje ngiligxeka iBhayibheli bese athi umuntu ushembe awuyena ushembe wena ushembe uNkulunkulu ushembe kumina nakuwena ngenze ukuthi uNkulunkulu usukazi yena okuthi kulabantwana laba bakhona vele abanhliziyo zabo zigobile abafuna ukubuyiseka abafuna ukubuyiswa bafuna ukubambelela kule ncwadi abafundiswa ngaye ezikoleni bakhuliswa ukuthi ingcwele inkosi langa yasho ukuthi hayi lokhu ngakufunda nje phela nenzele laba abaduswa ngalo ukuze bakwazi ukuthi babuyiswe awukwazi ukuthi sizothi sihlangene sisonke kufana ngabe sikhuluma ngoNkulunkulu owafika phakathi kwethu umuntu waba umuntu phakathi kwethu bese wena uthi manje uzosifundela iBhayibheli lifundela umuntu okugolozelayo okungcono lento eBhayibheli nje hey lento eBhayibheli bafowethu iBhayibheli mina angilizwa bonke futhi abafundisi ababukile la bangabe ngifundisa mina iBhayibheli ngoba ngeke izwane angilifuni ngoba incwadi eyafika azocindezela abantu incwadi yamaqili umkhunkulu uyakufundela incwadi eBhayibhelini umuntu omahosho uyakufundela incwadi eBhayibhelini emesekayo kuloko akwenzayo okungalungile hayi bafowethu ngeke emhlabeni khona indaba enkulu ushembe uyena ekufanele ngabe sikhuluma ngayo lona iBhayibheli lethu thina abantu abampisholo masibuya ngakwezenkolo iyona yonke imisebenzi eyenziwa ushembe hayi indaba eBhayibheli kodwa ke manisafuna ukudlala ngesikhathi ichitha isikhathi senu qhubekani nenganekwane zakwaIsrayeli qhubekani nazo inganekwane zakwaIsrayeli inganekwane into engenzakalanga nhlobo ezweni lakho inganekwane into engazange izenzeke nhlobo ezweni lakho lokho bekukhuluma ngako ebengixoxa nentshumayelo kaBhombela akuyona inganekwane ngoba yenzeka nale moya ngakithi le ehlokozi Bhombela nakhona ufika ibhala incwadi evusa umuntu eseshonile manje bafuna sikhuluma ngazo zonke lezo zinto
Hayi bafowethu ngeke bafowethu. Asingabengi iqanda. Bhayibheli nje inganekwane. Yekani inganekwane nizomila impondo. Shiyani phansi indaba yeBhayibheli inganekwane yodwa nizomila impondo. Mawuthi akuzwakali ke kahle ningixolele. Nophuza amanzi iqiniso vele abantu abalifuni. Iqiniso abantu bayalizonda. Lento yeBhayibheli ake nime kancane. Akuhluphe ngomlando wakini ke ongenani. Umlando wokhokho bakho ukuthi kwenzakalani. Omkhulu bakho kunamazwi abawakhuluma aphusile wena usafundana neBhayibheli. Ubani uJohana? Ubani uLuka? Ubani uMateyu? Awubazi bonke labo bantu. Kodwa ibona abantu abayigugu kuwena. Hayi bafowethu siphelile leso sikhathi samanga manje. Kulungile. Asuthatha umfanekiso oqoshiwe siudlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke sisubscribe kwimpunga yeSintu TV. Bese sithi nje impunga nga